Uthi Malusi unjani empilweni? Mfowethu akufani ngiyaphila kakhulu namhlanje sijabulile kakhulu. Sijabulile kakhulu mfowethu. Hey ngiyabona uswenkile. Oh Nkosi yami. Ngiyazama nje ngibamba lapha nalapha. Yeah. Ngizwe umama uDudukhoza ncoma indaba okuswenka ku uSifiso umfowethu. Ukopele khona indaba okuswenka. No, kwakuyigcokama lena. Kwakuyinsizwa. Kuningi kubekile. Yakushiya safika sakucosha. Kuningi futhi esicosha kuyona isaphila. So bekuyinsizwa lena, that's why kuhlale kuthiwa yabo makusuke kuthiwa ziyofa insizwa kuyosala izibongo. Kwakushiya into enjengaleya. Eyansizwa ibibathanda abantu, ibiwuthanda umndeni wakhe. Ibiwuthanda umsebenzi wakhe, uhlonipha. Izimisela kakhulu mayocula. Ungeke umfice egqoke noma kanjani mayocula. Because he had an understanding yokuthi ibrand igama liyasetshenziswa futhi igama fanele ngaso sonke isikhathi lihlezi lisikuli position eclean. So siyakubonga lokho kakhulu. Sibonge namhlanje njengoba sihlangene la ukuthi umama uNcwane Ayanda akhumbule enze isikhumbuzo saSifiso Ncwane okwakumyeni wakhe. Siyakubonga kakhulu kusho likhulu nakuthina, kusho likhulu ngiyacabanga nakona umndeni. Ngicabanga ukuthi kuzosho likhulu futhi nakubalandeli baSifiso Ncwane. So siyakubonga kakhulu, siyakujabulela lokho mfowethu. Nani ukuba khona kwenu siyakujabulela. Asibonge kakhulu amazwe nekusaka sisazodibana nje emcimbini eminingi impela. Siyabonga.